Ngibingelele kunenakhe babukeli baloke leli khasi leli, ngiyathemba ukuthi-ke niyaphila. Ngizocela kini laphana-ke ukuthi-ke before niphume-ke le video nenze sure ukuthi niya-subscribe, ni-comment. La ngilethele-ke umfethu oze nodaba lakhe olubucayi, olunzima, olujulile-ke laphana-ke. Kusho ukuthi-ke umfowethu-ke lo wayenamabhizinisi-ke laphana, kwabe sekuwukuthi-ke amabhizinisi akasahambi kahle, wagcina eselingeka esiya ey'nyangeni, inyanga igcina isimkhohlisa, simnikeza into yokuphila-ke la. Kodwa ngifune uningi ukuzwa ngami, nangu uzoyichazela. Sikubingelele bhuti, njani? Ngiyaphila njani? Ya, siyaluzwa udaba lakho, usithintile ukuthi ufuna ukudlulisa kubantu lolu daba-ke lolu-ke. Sesilalele-ke abantu-ke sebekhona-ke la, sungaluchaza udaba lakho ukuthi-ke lu kanjani? Igama nguSibusiso Ngandlovu. Angeke ngisho indawo engidabuka kuyona, kodwa-ke udaba engizoliletha la kunina ababukeli ukuthi mina ngangithwele. Ekuthwaleni kwami ngasuka ngathola ngengane yadadewethu. Dadewethu nje omncane kunami engilamana naye. Ekuthwaleni kwengane yadadewethu, inyanga yayithe yona mina kuyomele ngiphuze igazi. Isekuseni semi ngiyavuka ekuseni before nje ngiqale ukuthi ngingakudli. Igazi lani? Igazi phela lokuthi lona lezi zinto ukuthi zingihambele kahle. Njengoba ngangisho ukuthi ngangithi ngifuna ukuthwala ukuthi izinto zami ukuphila impilo. Igazi olithatha? Igazi phela ngilithatha kuyona inyanga nje le. Ekuphuzeni kwami igazi-ke yashona ingane yadadewethu le yokuqala. Ithe mishona ingane yadadewethu le yokuqala, yashona nje ngendlela eyayidida impela. Even ngisho uyena udadewethu wayizama ukuthi ayisukumele ngoba yashona ngendlela eyayidida impela. Wabiza inyanga kuba nje ngiyakhumbula impela ibiza inyanga, le nyanga ibiza ngathi ngiyafica because bona azange bangitshele. Ngathi ngiyafica endlini, hayibo, nangu kunesangoma la, nangu khona no-anti, nangu nodadewethu la. Ngithi ngiyafika, hayibo, ngiyabuza ukuthi awukwenzakalani la. Hhayi, bangitshela ukuthi hhayi ubiza inyanga la, ufuna uzohlola asho ukuthi uyayitshela ukuthi ingane yayilokhuza kanjani. Vele ngidine ngikanunwabo. Ngithe indaba zenyanga zana ngiyabona nje ngibe umuntu owumkhosi sengithukile because phela umina owalokhuza ngale ngane engathola ngale ngane le. Hayi, ngidine ngikanunwabo, ngize ngibone ukuthi into ekumele ngiyenze la sixabane nodadewethu naye u-anti la sixabane. Ngithi mengisuka lapho ngishona kuyona le nyanga le ngiyona eyangithwalisa ukuthi ngibulale ingane yadadewethu. Ngithi mengishona kuyona ngiyitshele le nyanga ukuthi hayibo, nakho kwenzakala into kanje. Kunenyanga lapho uyilethe udadewethu no-anti. Ngithi mengisuka lapho ingitshele inyanga athi angiphuze nalo igazi. Ekuphuzeni nalo igazi, yona le nyanga ngifica ihleli nentombazane yona esho ukuthi hhayi angiphuze lona leli gazi. Ekuphuzeni kwami leli gazi, njengoba belokhuza lapha behlola kunenyanga ekhaya, le nyanga izovele ibhedise izinto, isho izinto engingazona. Yathi mengiqedile ukuphuza leli gazi kuyomele ngilale naye le ntombazane le. Hhayi, ngiliphuze-ke impela leli gazi. Ngithe mengiphuza leli gazi leli, hhayi, ngigoduke ngiphindele ekhaya. Engiphindele ekhaya ngibuze ukuthi hayi dadewethu kuhambe kanjani indaba yale nyanga kanje. Hhayi, asho ukuthi hhayi abo nje angayikhuluma inkulumo ebhekiseni mina. Hhayi, ngibone ukuthi hhayi sho ukuthi hhayi isebenzile le gazi leli okuthiwa hhayi angiliphuzi, ngoba into angitshela yona ukuthi hhayi wangitshela ukuthi udadewethu kuthiwa yena usazoba nefile elimnyama elimhlasele, yabo. Kodwa nje ayikho inkulumo eyakhuluma eyayibhekiseni mina. Ngabona ukuthi hhayi no, hhayi le nyanga iyangisebenzela. Ithe mekusuka emva kwalokho, hhayi ngiloko ngiyaliphuza leli njalo. Kufike le phathi lokuthi phela kwalelo suku kumele ngilale nayo le ntombazane le yale nyanga le.
ekulaleni kwami nale ntombazane kumele ngithi mengiqeda la ngitshela inyanga ukuthi mengiqeda ukulala nale ntombazane kuzoba khona igazi elizophuma, and then lo gazi lizophuma kuzomele ngibeke isitsha kulelo gazi liconsele khona esitsheni. Lona gazi lizobe liphuzwe yimina. Lelo gazi liphuma kwisona isitho sami lesi sangasese. Hhayi, ngilale-ke nale ntombazane kube mnandi kanje ngilale. Nangempela ngithe ngiqeda ukulala libe liqala leli gazi liphuma, ngibe ngisukuma ngempela because vele iglasi ngangiyibekile ukuthi liconse khona. Liconse igazi liconse. Le nyanga-ke yayingitshelile ukuthi ngiliphuze lelo gazi lelo gazi ngiliphuza lelo gazi ngiliphuza. Hayi bo, izinto zithi ukuhamba kahle for that ngaleso sikhathi zihambe nje kahle zihambe. Hayi bo, ngiyabona impilo iyashintsha. Nakho nasekhaya ngiyathenga izinto. Hayi bo, kumnandi nje, yabo nje impilo ngiyayibona ukuthi hayi bo, nayo impilo iyashintsha ngempela. Theme kusuka hhayi igcine isizibekile nale ndaba yale ngane okuyiyona engathola ngayo udadewethu amithi. Hawu, utheme emithi udadewethu angitshele le nyanga ukuthi kuzomele ngibulale yona le ngane esesiswini. Ubulala ingane kadadweni? Because esemitheni. Nami ngivele ngithuke ngisho ukuthi hayi bo, kanjani manje ngayibulala nje yokuqala. Athi hhayi, yasho nje ukuthi hhayi kumele ngiyibulale. Awu, ngithuke nami ukuthi hawu le yokuqala ngayibulala. Ilokhu ishilo inyanga ukuthi hhayi kuyomele nayo le ngiyibulale ukuze ngiqhubeke nale sithwalo ukuze izinto zingihambele kahle ngoba ngase ngilibone ushintsho. Hhayi, phoqe-ke phela ayikho into engangizoyenza. Hhayi, ngiyilokhuze le ngane le ngiyibulale nangempela. Yabo nje kodwa-ke ngithi mengilokhuze kulo dadewethu wangitshela ukuthi hhayi ingane isilokhuzile. Kodwa inyanga yayingitshela ngiphuze leli gazi, ukuphuzeni kwami leli gazi. Athi after 3 days, yangitshela nje yathi nje after 3 days lo ngane le izolokhuza. Njengoba yayisiyazi yangitshela ukuthi izofela after 3 days. Kodwa yona ekulokhuzaneni kwayo yalokhuza isasesiswini. Yena udadewethu kodwa wasinda kwahamba yona ingane kuphela. Hhayi, nami ngiqale ngithuke ukuthi hayi bo, ngiyenze le nto kodwa manje ngizwa ukuthi abo unembeza nami ukuthi uyangishaya. Senginabantu ababili engibalokhuzile la ekhaya, kuze ukuthi unembeza nami uyangishaya. Kodwa ingekho into engangizoyenza because ngangifuna imali. Ngibone ukuthi le nto angisathandi ukuthi ngiyenze. Hhayi, semekusuka ngilokhuzile-ke indaba yale ngane. Hhayi, angayisukumeli futhi nayo udadewethu ukuthi hayi bo, nakho eshonelwa yingane sekuyisibili. Hhayi, naye athi ungayinaki le. Hhayi, vele sasesiphila nje bo, siphila impilo i-right, ngithenga yonke into i-right ekhaya nje, even naye ungaswelile lutho. Hhayi, njengoba ngisho-ke indaba kube kufika indaba yokuthini kwathiwa manje angilokhuzi indaba angibulala u-anti. Ngiyiqala le nto ukuthi bo, le nyanga ilokhu ihlezi ngibulalisa abantu. Isigcino sokuthiwa ngibulale yena udadewethu ngoba phela ngiyabona sekuthiwa kubulale yena u-anti. Ngoba yena u-anti vele uyena umuntu omdala bese sesisele naye ekhaya, naye udadewethu lo mncane ongilamayo. Hhayi, ngibona ukuthi ayingeke yona ithanda ukuba nzima le nto. Ngibona ukuthi ayikho into engizoyenza. Angizami ukuthi ngimbulale. Ngithi ngitshele le nyanga ukuthi kusasa ekuseni nje uzobe selokhuzile. Hayi bo, nangempela mengithi ngiyavuka ekuseni ngilele. Hayi bo, u-anti-ke vele ushuthiwe emsebenzini. Ngithi ngiyavuka u-anti ungishayelile incwadi engicela wangibhalela ukuthi hhayi usaye emsebenzini. Ngithi mengizwa usangibhalela incwadi, hayi bo, kube nento engathi angiyizwa kahle emzimbeni. Le nyanga yayingitshelile ukuthi hayi vele ngalelo suku uzoshona ngengozi yemoto, uzovela ashayiswe imoto. Ngizwe ukuthi hayi bo, engabe siyenzakele le. Ngizwe nje ukuthi hayi egazini no, hhayi angizizwa ngempela. Ngifonele lelo khozi inyanga ukuthi hayi sekwenzakale kanjani. Ngithi hey, angazi hayi kodwa u-anti ngivuke ekuseni engasilokhu akekho. Hhayi,
Ngifonele omunye oyedwa umngane wami, Thwebu, yazi no-anti wakho kanje kanje ubese usengozini yemoto kanje kanje kanje. Kodwa-ke ngibuze ukuthi hayibo ushonile, kuthiwa hhayi usayiswa esibhedlela. Hayibo, ngiqale ngithuke Thembu, nakhu owesithathu lo muntu engimbulala lo ekhaya, engizobulala u-anti manje. Ingidle le nto le, semingidla ngishone khona esibhedlela. Mengithi ngiyafika esibhedlela khona, hawu, umuntu uyaphila, akashonanga. Ma-ke ake siyivale la. So iqhubeka manje, siqhubeka sisho ukuthi uPass2 sobetheni sesawufaka-ke. Wamanje usuyivala la. Uma usafuna udaba lokho luphelele khona la. Soza nalo solifaka la liphelele uPass2. Siyabonga.